Owafonelwa umthandeni SK umlandeli odume kakhulu ke ngelikaMdu uGeqa Magula ke ekukhuluma ke kanje noza kwabo awuyizwele nantu ke udaba oluphelele khona la kusiqiniseko SMedia ke ungakhohlwa ukusubscribe ke uphinde like lama video ke siphinde ke sihlangana ke kwezinye thokoza nantu udaba angizokuyifihla ubuso le video ibaleka kakhulu ingane kwethu ngonyaka odlule mangabhosisi ngonyaka odlule ngisakhumbula kephi inyanga ngafonelwa uSK abamazi ngegcwame elisha athi uSK kimi isibali bafowethu ngisacela konke enikwenzayo njengabantu abathanda umculo wami nenze izinto engihambisana nazo lena yokuthi umphumele ngaphandle ningcofane nabantu mina sengaphuma kubona ngasangcofani nabo ayikho right sibari ngicela niyeke ngamlalela mebe ngihlupha mina strong ngiyacabanga ukuthi futhi indlela engangihlupha ngayo mina indlela bengihlupha ngayo futhi kwamina ngabona ukuthi hayi umuntu usezingelwa yithuna la yakhuluma nami lensizwa ngayilalela kuze kube namhlanje so inkulumo yami ibheke kuphi ke bafowethu insizwa zakithi esithanda nazo umculo wesikhova nani intokazi ngisho ngathiwa senza ama content wethu ngopromoter umculo esuthandayo kepha ake senze into ehambelana nomuntu esilandela umculo wakhe akwazi ukuthi sibize ngabalandeli bomuntu sijike senze into athena akayifuni ngoba egcineni kwakho konke mase kukhona ungahambi kahle izobuya imini izokhomba yena ngiye ngathola mina ama comment amaningi ama message amaningi kuthiwa ngikhokhelwa malini siyazi niyakhokhelwa nithola ama e-wallet amanga lonto nonsense lonto le akusile iqiniso nayezo zimo akusile iqiniso bafowethu so ezize izinto bathandi bomculo ngaSK ngikhuluma nani akunawo amandla ukuhamba ngilawula kwemimizi kepha nina nje abafowethu ngiyazi ukuthi nizongilalela nizongizwa kunabantu abathandayo ukungcofa mase ngicofwa bona kuyazwela kubo befuna ukulwa akusibonga abantu engangcoka nabo lapho anophuma kubo kusukela namhlanje umuntu mina kweyami account umuntu omlandeli kaSK ozokasukela enza ivideo engcofane nabantu SK asho kahle wathi akasafuna ungcofana kaba siphumeni kubo ngizomthatha njengomuntu ongasi umlandeli kaSK bese ngiyamblock Sizo zakithi intokazi zakithi konzwe yimi nina man shit Operation Valubuso sebonga bafowethu